Ngiyakwamukela kweNqonqo TV mawuthi umusha kule channel ngicela ugcinezele i-subscribe button ngoba usendaweni e-right ozokwazi futhi ukuthola kuyindaba zamaciko akithi ngesikhathi kanye namabhinqa bese kungakhohlwa ukuthena notification bell ukuze uzokwazi ukuthola umlayezo mawukuthi khona okupostwa yiNqonqo. Ngiyabonga. Yabona kuba usaselapho ngiyafisa ngempela abalaleli emakhaya angazi ukuthi le ndaba iyolunga kanjani. Yabona ngeke ngayibuza nangelanga ngihlezi ngobheka ama post akho esikhathini esiningi nginokwaposta ngasho ukuthi almost yonke into osuyipostile ku Facebook ngihlezi ngiyibheka noma mhlambe ngisuke ngingacomment or mhlambe ngisuke nginga-like kodwa nje esikhathini esiningi vele ama-comment akho usually ngikubona uposta every day. Ngike ngizibuze nangelanga uma ngibona ukhuba apho noma mhlambe anikwa inhlamba ngoba ngiyaye ngibona esikhathini esiningi abantu noma uposta nje ubonga mhlambe kunabantu thizeni abasuke mhlambe bayigidela ingoma etijele umuntu avela ngene ngenhlamba akuphoxa ngenhlamba akukhaya ngenhlamba. Ngiyibuze ngelanga ukuthi kodwa ngabe uma umculi ngizokhumbula futhi ukuthi stage yakho isase phansi kakhulu. Ngiyibuza ukuthi ngempela ingabe ukhuba umelana athini nale simo ngoba ukhona nje umuntu okangene avela afake nje inhlamba afake inhlamba nangezinto ngempela ekungamelanga ukuthi ngabe ziyamdinga noma mhlambe uyadinga ukuthi angene ngazo. So ngiyafisa ukuthi angazi le nto le iyohamba kanjani mhlambe ekhambeni kwesikhathi abantu bakithi bake bafundiseke ukuthi uma ngabe umuntu wakithi omnyama ephumelela semshayile izandla simbongele ukuze kusasa sikwazi ukuphumela ngoba lezi inhlamba ezinye zakhona uyazibona kuba nawe mhlambe noma ungaziphenduli ngoba esikhathini esiningi awufambisanga ukuphendula but ngiyacabanga ukuthi eziningi zakhona zalezi inhlamba usuke uyibona abanye kuze kuphendule abalandeli bakho bakuphendulele ubone ngempela ukuthi lezi zinto zisuke sezingaphezu amandla ngoba uthola ukuthi kunomuntu ovele ngangena eFacebook avela ahlale nje ngenhlamba ukuthi mhlambe akubongele ngoba singabantu konke esikwenzayo sidinga ukubongelwa sifisele futhi inqubekela phambili. Angazi ukuthi kuloko ingabe kuyolungiswa ngokuthini kuba engakubalula nje umsakazi wami ukuthi baye bethi ke esikoleni never argue with the fool. Akekho umuntu emhlabeni ophumelelayo ongekho ongenazitha. Uma ekhona ngitshele ukuthi ukuphi ngiyombuza ukuthi wenza ngani. Akekho umuntu ophumelele emhlabeni ongenaso isitha. I-challenge yempumelelo inkinga obhekana nayo isifo oba naso uma uphumelele ukuthi ube nezitha. Uma ngabe empilweni uphumelela kuba nesitha against wena. Ngifike mina endimeni ngizozama ngangena sitha ngifike endimeni. Nginethe ngaqala mina ngasebenza nomjengiseni ngasebenza nezinsizwa abantu baqala abantu abaningi nabe banganakile baqala banginaka bangithanda ngalendlela abathi ayibo umtshengiseni madoda ungeke asebenze nomfana ongena talent shilo umfana une talent ngalandelwa abantu abaningi. Emva kwalapho ilapho mina ngaqala khona uba nezitha. Namhlanje ngikhuluma kade ngingakhile mina umuzi kababa ngihamba nje ngihambela ngeadvance nginede ngakho umuzi kababa ngathenga izimonto zaziqala izitha. Even namhlanje each and every step osithatha empilweni yazi ukuthi uzojikelwa abantu kade uphila nabo. Abantu ophila nabo abakujikela ungenalutho abakujikela ungena movement. People are against i-movement yabantu abaphumelelayo. Uma ngabe namhlanje unabangani ophila nabo noma unabantu osebenza nabo enzwanayo nabo, uma ungathenga imoto namhlanje ebanganini bakho kwaba u10 kuzosala ba u7. Uhambe uyothenga umuzi namhlanje ebanganini bakho aba u7 kuzosala ba u4. Uzugcina ungasena bangani ekugcineni kuhlangane nawe kuthiwa kuhlangane ngegama lakho kuthiwa uyathakatha uyaloya uthwele bona baphumelele nje ngenxa yakho. Yingoba isitha somuntu umuntu sithola ngempumelelo. Umuntu ongaphumeleli awungitshela ukuthi kumuntu nje oyiphuzela utshwala oyihlalele emakhaya osegive aphile ubani isitha sakhe ngoba engahamba edla yonke imizi lephakelwa iqhwetshwe edla yonke imizi ngeke aza afakele ngishushevu. Mina mangasuka namhlanje ngithi ngeke ngithathe ithuba lokuthi ngifuna ukuhambe ngidla yonke lemizi ngeke ngifike kumuzi wesithathu ngawudlila ushevu. Ingoba impumelelo ukusebenza kanzima engifuna ukusho
abantu abayeke ukuba ngamavila behlalela ukuthi bona bathemba ukuthi abantu mabephumelela bazothi bazivotele bazothi bathwele. Work hard. Uma ngabe uhamba uyotshala ensimini kuze uzovuna, awukwazi ukuvuna ungazitshali lutho. Njengoba mina ngangihamba ngicela amavoti ngoba ngangitshala, abantu babona ukuthi lo muntu uzimisele uyayifuna lento, ngingakuvuna ngangutshala ngomhla ka-31. Sizodlala abantu abarelaxile, abazihlalele, abanethezekile, abangafuni ukusebenza kanzima, balinde ukuthi ingane zabantu out there mayiphumelela bese bezozibhica besho lokho nalokho. uNkulunkulu ngithi uyababheka, uNkulunkulu babhekile. Mina abantu abayizitha zami kumele bekwazi bengayitsheli ukuthi balwa noKhuzani. Iphutha bawulenza empilweni yabo ukuthi bayitsheli balwa nami. Hayi, uma against mina awulu nami, ulwa nomuntu owanginikeza lesiphiwo ukuba ngisisabalale semphakathini. Loyo muntu ongabona uzawudila nawe. That's why mina abantu abangihlaselayo most of the time abanye gcina kube sengathi abathathi kahle. Ubona ngathi umuntu senza izinto engathi akasayiboni kahle. Yabo, uthotho omunye umuntu uyabona ukuthi lo muntu kwenzakalani kulo muntu. It's because uhambe esukela abantu. Iphutha esilenzayo empilweni iqhawe ngale ngingamoshela isikhathi elokuthi uma uphila empilweni uhamba usukela abantu zonke idala zalaba abantu noNkulunkulu wadala laba bantu ukuthi beze emhlabeni wayebadala ngenhloso. Uma wena uhamba basukela bonke laba bantu behambe bekhala ngenxa yakho, uNkulunkulu umdalo wabalethe emhlabeni kanye nezidalwa zabo ezifisa abaphumelele zivimba wena impumelelo yakho wena uqobo. Ingakho ngithi mina wena ophila emhlabeni ongizonje ngamanje la ukhona ungamsukeli umuntu. Uma usukela umuntu uxabene nesidalwa sakho, uxabene noNkulunkulu wamlethe emhlabeni. Wonke umuntu uphila ngentando kaNkulunkulu emhlabeni, but uNkulunkulu uyama nomuntu abamdelelayo.